Osanibona. Yebo. Bona. Yebo, yebo, yebo. Hayi wegogo, uyabona lento engifuna siyixoxe namhlanje. Empilweni yami yonke, yonke ngimdala ngimngaka nje, angikakaze ngicabanga ukuthi ngelinye ilanga ngiyoze ngiyoke ngiyikhulume lento le. Bengingakaze nje ngize ngicabange. Yini leyo nto? Kodwa sekufikile. Sekufikile, sengibekezelele ngafika la senganele khona, isingimi la lento. Akusekho okunye. Oh, Akusekho okunye, Gogo. Kwenzekeni mntana? Hayi, mina noMoses nje, hayi, angisaboni kahle gogo, angisaboni kahle ngempela. Yini ungaboni kahle? Yabo nje baqaqeka amaduku, kusho khona impela gogo ukuthi njengamanje izinto ayisahambi kahle. Kwenzekeni? Ngiyamdivosa gogo uMoses. Hey! Uyayazi i-divorce wena ukuthi yini? Yebo. Yini i-divorce? Kusho khona ukuphela komshado wethu. Phela umshado awumane nje uphele emacele. Umshado uqedwa yizathu ezibambekayo. Amazibithi nje, angithi uyalazi izibithi, into ozokwazi ukuyibamba. Makuthiwa ubulela umuntu kutholakala izibithi nankumese. Yini ke wena leyo othi iyabambeka esingazikwenza ukuthi emva kweminyaka khona ungahambi kahle la ekhanda lakho? Yini, kwenze njani? Gogo. uMoses ushintshile. Ushintshile nje kakhulu uMoses. Egugeni nje washintsha uMoses. Yazi phela vele emshadweni angiphiki, ziyaba khona izinselelo, uyabona. Kuyaba khona ungaboni ngosolweni, kodwa lokho hayi. Ngeke Ngicela ngaze ngikuzwe nganami ngempela uqinisile, ucikeke ngalendlela. Wenzeni? Uyabona uMoses useshintshile, useshintsha le ndlela ukuthi mina naye besivele sibambisene, uyabona. Enze naye afaka amandla, nami ngifaka amandla, afaka amandla, sibambisane. Akasakwenzi lokho. Sengishikashikeka ngedwa, sengishikashikeka ngedwa. Yonke into sengenza leli khaya nje selimi ngami ngedwa. Yena akasazami, sekuze kuzame nanawe nongoneni lapha, kodwa yena nje usevele wayeke, ungiyekelele kahle kahle mangabe kanjalo. Kwenzekeni Macela? Uhlale phe kwendaba ye-divorce ukuthi kwenzeke njani? Gogo, kufana ukuthi ngishade ngedwa kahle kahle. Ngoba? Ukucacisela, ngishade Ngobani? yena akasashadile naye. Akalali ekamelweni, anilali naye ekamelweni Hayi, kusuke ndawonye. kulele nje isidumbu, usukelele ngoba naku ulele nje kodwa isidumbu nje. Yini kungincisheni ke? Uma ngincisha umhlaba wangezansi ngizophuma ngiwutshela umndeni ukuthi uMoses i-downstairs qha. Cha, angikhulumi ngayo yonke lonto wegogo. uMoses shuthi besivamise ukuthi masihamba ke sihamba imicimbi ke, ngoba phela uyazi gogo asisebenzi thina. Besiyaye sizame ke nathi ukuthi sibeke isinkwa phezu kwetafula ngokuthi masihamba imicimbi. Sifike ke nathi ke sicoshacoshe ke laphana ke, sithathe leyo madombolo, sithathe leyo nyamana ke lezi zinto ezikhona emcimbini, sifake ku plastic, sishushumbise ke, sithathe u2 liter bo drink, sibuye nakho ke sikubeke la ekhaya kudliwe. Ngiyazi. Sikwenze nje futhi ingabi nankinga. Izolo solo lokhu besilapha kwaMhlongo emamlweni. Kumula intombi ezintathu, kuhlatshwe inkomo ezintathu. Sahamba nengane yakho wegogo. Masifika lapha na sacosha, sacosha, nami ngacosha, ngacuka engicoshayo, sabutha sabuya seza la ekhaya. Naye wacosha. Masifika ithi inkunzimalanga ayicoshanga lutho. Hawu na kanjani? Ithi nje haya yena ubeyigiyela akathathanga lutho. Ngikhipheke mina konke okwami, ngibeke iziphuzo lezi engibuye nazo, ngibeke wena sweet, ngibeke wena ma fruit wonke la engiwacoshe lapha namakhekhe ngibeke la. Athatha adle futhi khona lapho. Mangithi methu ukhumula isigqoko qatha ku sweet. Ngibona ukuthi cha, ngishaya ngemfiphindiwe la. Ngiqale ngimkhuthuze. Mana Macele, mana, mana, mana. Wo. Ele divorce. Ayi. Likhishwa uswidi mntanami. Akusona uswidi kuphela. Ukhishwa uswidi wena emzini wakho. Kuningi. Nani? Ngimkhuthuzeke emva kokuthi kuqatha kuswidi. Mangithi la ubefaka iskipa la ngaphakathi, ishutheke ngaphakathi. La ngaphakathi esikipeni kukhona iqatha. Yini Lenyama. iqatha? Inyama, ugugusha inyama uyifihlile la emzimbeni wakhe. Ingakanani nje mhlawumbe awulingani? Isigaxa nje sento engakufake nje la. Angithi uyamazi vele unomkhaba omkhulu, mina benganakile, bengitshethe umkhaba wakhe ke lo ojwayelekile. Kanti ufake iqatha elingaka. Ngizwa manje uthi xhafu. Waphuma wabaleka. Hale. Athi ngithi ngiyambamba waphelela emoyeni. Hayi. Hayi. Ngasala ngisele namafutha ezandleni. Wabaleka neqatha esikhundleni sokuthi ngabe sihlukanisa lelo qatha. Yazi ngithe mangilibambe la iqatha bese ngiyitshelile. Ngiwazwile amathe eqoqane egcwala umlomo. Aqala ngitshe sengizodla. Wacela empunzini umntanakho. Kaze ngibuze ubuhlobo bukakho. Webacela. Ayi. Webacela mani. Ayi. Hawu nje kuthatha isikhathi esingakanani ukuthi wakhe lo muzi? Niqoqa, nilutha nongoneni, nongoneni elutha itini, nawe ulutho othayela, nomunye elutha. Ngiphiki isithabathaba ngasifica sikhona somuzi. Ukuthatha isikhathi esingakanani? Macele mntanami. Iminyaka, iminyaka gogo. We Abigail, manje wena ukhishwa yiqatha elinonile emzini wakho. Ukhishwa nje yiqatha nje. Beninamafutha. Amafutha akukhiphayo. Ngisale ngincela imini, ngisale Iminwe oncelile ekukhiphayo la wenza ufuna i-divorce manje. Uthi belingahambi lo David gogo. Belamba nani? Ngoba ngithe mangibamba iqatha ngala, ngathi ngithi ngiyaphuthuma ngala ngaseqolo la kwesinye isandla. Ngathola ukuthi khona itombo. Hayi, yazi yangihlukumeza indoda. Hayi hayi. Hayi hayi. Ngathi ngithi hayi. Washo ukuthi impela ke sengishiwe yibhasi impela, hayi wayephuma kanjalo wayebaleka. Ngithi mina uyadlala usazobuya kanti usebaleka ukubaleka. Mntanami. Uyabona le divorce? Buza nakomunye. Nampo omakhelwane omasibisi bakhona ukubuza. Uyabona Macele la ukhuluma nge-divorce. Kuhlukaniswa yonke into, yabona isithabathaba sakho lesi nosiklaya kabili. Yingane kungcono ke sezindala kodwa uthini ngabazukulu okungenzeka bathi bafuna ukuhlala nomkhulu. Hayi angisenendaba naney'ngane nabazukulu. Mana wo, mana wo. Ngisho mina uqobo, ngisho mina. Koqala kanje Macele, nawe uthatha uhlangothi lwami noMoses ethatha uhlangothi lwakhe. Uyabona? Singakubanga konke gogo, cha wena mina anginankinga nawe ke vele awusiyona nento engingase ngiyibanga kodwa nje hayi lento ayenzile gogo, lento ayenzile. Hey ngeke. Usho ukuthi idombolo olukhulu kunami, mina ngihole nempesheni ngibuye ngiphose kwayila ekhaya. Into ebuhlungu kakhulu gogo, mina bengithi ubaba mhlawumbe usazophinda abuye nale dombolo neqatha leli. Uhambe wayokudlela ezihlahleni. Ngibona ke ngotshani obebugcwele esifunda ukuthi ubhelele esikhotheni. Neni esenaney'ntuthwane la, shuthi phela iy'ntuthwane beseyilandela la mafutha abegcwele la eqolo lakhe. Kanti ubuye ngakhathi zini? Uziwabuya ebusuku. Esedlile. Esedlile, ngakhumbula nje ngisesilele ebusuku embhedeni. Ngibele ukuthi lokho evumu. Hello kevungule. Kulungile ke mntanami. Hayi. Ngiyakuzwa nami ukuthi angokabani, angiyena okaMoses. Vesi ke mina angiyona nento eningaze niyiphathe. Noma niyithathe nithi niyayihlukaniselana. Yizi zama ngempesheli yayo. Ngibuye namasi amalitha u5. Ngiwathi gihe ogomora badle. Ngibuye nemuncumunqwana ngithenge nelayisi, ngithenge nempuphu ngibeke la. Kodwa namhlanje ungitshela ukuthi ngeke uthathe ngisho ingalo yami. Lungile-ke mntanami. Nami njengoba ukhala nje nami ngikhale sami, ilo lo Macele ukhale sakhe. Hayi Macele nami iyangikhalisa le tension. Ukuthi nje ufuni ngisho uzwane nami. Yini lo usho kumina kanjalo Macele? Akulungile Macele. Kodwa manje nawe gogo phela ngithi mina okhalayo la nona wasukhala usudlula mina. Unomona ngisho nangokukhala. Anginawo umona, ngisho ukuthi wena ungifuni, uthi mina ungifuni kanti mina yimina osizayo la ekhaya. Mina ukwazi ungibone ngiphuma neno neqatha, awazi ungibone ngiphuma nojeqe. Okunalokho ngiyawutusha, ngiwutusha usuphake sidle nabantwana. Gogo zwela mina, imina ngincishiwe lana, ngincishe ujeqe. Ngincishe. Nami ningincishile nje. Akinama ungiphanga wena kwawona lawo makhekhe. Ubani ongancishwanga la? Hey ungiyeke Macele. Hayi ungiyeke, ngabantu udivorce uma ufuna ukudivorce wena. Lela qatha leqatha kuthiwa isiteki, yabona kuthiwa isiteki. Awe ma isiteki sonke. Isiteki sonke. Wasidlela wasidlela emahlathini. No ake ngihambe. Cha gogo hlala phansi, mina ozoya kaMasibisi. Phela mina ohlukumezekile la gogo. Nami uyangihlukumeza nje. Wehlukunyezwa uMoses wena uhlukumeza mina. Kanti into enjani lena? Hayi cha ngeke gogo, kodwa mina ohlukumezeke kakhulu lana. Thula gogo, kukhala mina kuthula inyembezi. Mina ngabe ngiyakhala uma usukhala. Sengiyigugele ngisho. Uthi angeke ethathe ngisho ucicane wami. Ngizothatha ngizothatha ingalo ke. Uma uzothatha sonke isidumbu ke lesi ngizothatha. Nginankinga kodwa. Izobe igenqobani kwehlukana. Hayi mina ngizoyisosolo zakho akunankinga. Ha. Ngangithola ubhushu nje khona lo bhushu lekha ngizowulola vele. Ulalele mina futhi. Yimina nikanti obaleke namadombolo. Angisho uthe ufuna sikuhlukanise mas divorce, ngizoyithatha ingane akunankinga. Wemacala uyagula wena. Ugula ngempela futhi. Futhi ngizoqala nje ngisaka amasimisi, mangibuya ngizobe sengilontuza, ngizobe sengikuhlahlelayo. Kulungile uhambe ogomola bosala bongilethela itiye. Noma nawe awungishiye netiye noma nedrink. Namakhekhe la nibuye nawe emcimbini Macele. Awu kodwa ngojeqe. Ngojeqe. Noma ngiwutholanga nje ujeqe, ngitholanga steka, ngitholanga lutho. Sikhala into efanayo nje. Eyi. Hayi kwaze kwanzima kwala ekhaya. Uyabona nje la ekhaya Nkosi yami. He. Yazi impicapicane leni Nkosi impela. Hey, uyawazi umlabalaba. Uyabona umuzi wakwaGumede. Hey, ngabe kwakhala nyonini Nkosi yami la ekhaya. Kanti kwakwenze njani? Kugangathwe indlela ebheke eJerusalema, amaqokovula wezulu, silwane sakwaNomhlole esagolozela. Yeyi Jerusalema! Yehla ngelosi, yehla ngelosi enkulu. Ah. Nkosi. Ufike walala ey'hlahleni wadlala khona. Waze wahamba ngicabanga ukuthi bekugcwele amafutha la emhlanje. Ngisho ukuthi Ayilomlala nje wakho. Wena buhlungu kanje inhliziyo. Usushiya umuzi wakho wena ngentuthwane. Hey, hey, ngaze ngalontunja. Ngasala ngadla amakhekhe gogo, ngadla amakhekhe mina. Umuntu emafuza inyama lapha enkundleni. Ibuhlungu inhliziyo yami yazi nje. Mace Ikhale ngaze ngaphathwa yikhanda gogo. Ikhona into yokuphuza ikhanda mntanami. Into eyenza kube wesi kakhulu wegogo. Sesilele ebusuku belokhu evungula. Siyibambe isiyiphi. Siyaqhubeka ikuvula. Still rolling. Masibize sisarola Cela ukuhamba please. Awukwazi. Singeleli. Kwenye hayi la. Ayikho into manje bacela. Manje usuhlaba ngempela. Ngiyabonga. Siyabonga kulaba abasubscribe kulaba abangasubscribe inkinga yini kuphi? Sefane hlezi sikhuluma into eyodwa ukuthi subscribe anike ngoba nakho ningaboni fanele subscribe nina aniboni. Ubakafelani Hayi. pho? Ngiyacikeka mina. Why ubakafa? Nibuke, ni like and comment lapha. Hayi hayi hayi. Bakwethu. Kube njalo ke ngane zakwethu, siyabonga ke, bye. Ngabhayini.